Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithi sinama vertical lines awuthi ngikudwebele imigqa yethu phambanayo noma ehlobanayo noma umakhelwane. Sinama vertical lines ethu. Asithi ngapha kuthiwa ukuze sithola ama degree ale angle engalana u7x plus 182. Kusethiwa ngalana ukuze sithole i-degree yakhona nakhona kuthiwa u9x plus 194. Ngakho uyabona ukuthi njengoba kwama vertical line kuwomakhelwane laba ama-angle, uzocabanga ukuthi uma ukuthi ba vertical line bawumakhelwane kufanele ngabe kuyalingana. Ngakho ukuze uthole isisindo sama degree awomabili lama angle komele uthole ukuthini u-x umeleni. Ngakho ngamanye amazwi komele usolve for x, komele uxazulule u-x. Asibhale la njengesibalo sethu ukuthi sitholane. Sino 9x plus 194 sibe no 7x plus 182. Asibone ukuthi singasusa kanjani. Basithatha u7x sifaka ngezansi sidivide ngawo ngoba phela sifuna kube khona abasusayo base kuba khona abazimelayo ukuze sikwazi ukuthola umphumela ngokukhulu ukusheshsha. Sehlise khona abasusanayo esusana kusaleba u2x esusana ngapha kusala 184 plus 194 noma 182 no minus 194 siphaba 12. Sesino 2x no 12 divide ngo2 nangu x uzimele u-minus 2 no 12 siphaba minus 6. Ngakho sathola ukuthi u-x ungu-minus 6. Sesingathatha ke impendulo yethu siyoyifaka lapha ukuze sibone ukuthi impela i-angle lizimele lingubani base sikhulunywa ngama degrees. Now 7 times minus 6x plus 182 yasipha u140 degrees. Ngapha 9 minus 6x 9 minus 6 what times 140 degrees kuyalingana.